Ingathi kungaba nozinzo, ube nokuthula, ube nempumelelo empilweni. Ixazululo oyidingayo bese uyasithola ngokusheshsha empilweni yakho. Mina ke igama ngupastor Ningi, sibonga ukuthi ubheke lo mfanekiso oqoshiwe. Sicela wenze ukubalekile nokufanele ongabe ukusubscribe nokulike le video. Uphinde ube yilunga le channel. Bayi 8 abantu sebangamalunga le channel. Siyathemba ukuthi isibalo sizokwanda nje ubuyibheka le video nawe uzosandisa isibalo ukuthola kubalekile ukuthi usubscribe empilweni ube yilunga. Uma uyilunga ke ucontribute ngemali ngango 8 rand, I mean 9 rand njalo ngenyanga. Kusho ukuthi siyacela ukuthi nawe ukuthole kubalekile ukuthi wenze njalo. Bese ukuthi njalo ngomsombuluko uvulele iTV yakho ku the morning show, iTV on iTV ku the morning show ekseni ngo7 suke silibheka udaba lamaphupho ngasilandela nakhona njalo ngemsombuluko. Kodwa namhlanje na unokuzimini uthi sawubona pastor unjani nginephupho la. Lana ke ngiphuphe ubaba wami osewashona ephethe plastic abanegroza wangibiza wangihaka then wathi uyangithanda. Ngifuna sibheke nje ukuhaka kafushane. Uma uphupha umufi kuwuphawu luhle ngokwesintu uma umufi ekwanga, ngoba lokho sokusho ukuthi lindele ukuthi isimo sakho sempilo sizokuba ngcono maduzane. Singathi thina ngamafuphi. Number 2, uma uphupha umufi kuwuphawu luhle ngokwesintu uma umufi ekwanga, lungabe lusho ukuthi usukuzokwazi ukuyimela, usuke futhi uzophila isikhathi eside, uzokhula wenzani uzukhokhobe. Number 3, uma uphupha umufi kuwuphawu luhle futhi ngokwesintu uma umufi ekwanga, lungasho ukuthi umufi uyithongo elihle futhi elikhathalele neliqinisekisa ukuvikeleka nokuphepha kwakho nokuphila nje impilo enhle. Singathi thina number 4, uma uphupha umufi kuwuphawu luhle ngokwesintu uma umufi ekwanga, lungabe lusho ukuthi usukuzothola usizo nokweseka okudingayo empilweni njengamanje, noma usukuzokwazi ukwenza inzuzo, noma uzothola umhlomulo othile, noma uthola ulwazi olunzulu oludingeka empilweni. Sivale ngokuthi ke uma uphupha umufi kuwuphawu luhle futhi ngokwesintu uma umufi ekwanga, lungasho ukuthi lindele ukuthola induduzo, lindele ukududuzeka, lindele ukukhululeka, noma ukuzizwa ukukhululekile nokuzizwa kangcono uma ukuthi umuntu oneyinkinga njengamanje, umuntu onencindezi njengamanje. Ukuthi kungenzeka ukukhululeka, induduzo iyeza. Tsala nje ngamanje ngoba lephupho leli ngavela kumuntu okukhungethwe izinkinga impilo ehlangahlangene olizomthembisa ukuthi leli thongo likubhekile, isimo sizokuba ngcono, isimo sizoshintsha, impilo izolunga, isasa lakho lingahle liqhakaze. Uyayibona inkinga ukuze uzophuma kusona. Siyabonga ke, qinisekisa ukuthi like, you subscribe to the channel, you become a member, you also follow us on ECV ku the morning show. You watch lawo ma video maswa esiwenza lapha on ETV njalo ekseni ngo7. Be blessed.